Ntencane, ungena kwakhe endimeni emculo kaMaskandi ungene kanjani? Maningi amahebeza abanye bathi usebenze kakhulu neqhalaha. Mhlawumbe uthema ungena endimeni emculo kaMaskandi wawusungena kanjani noma kwaba uthando nje? Mina ukungena kwami endimeni kaMaskandi kusho ukuthi ngathi uMaskandi wona odonse mina. Ngaze ngafika kuona ngoba uMaskandi bengakaze ngawucula, mina bengakaze ngagida even ukugida kuthiwa ngiphakamisa unyawo. Bengizenzela igospel kuyinto ebengiyenza. So uthe mangisebenza erenkeni ngoba vele into yomculo bekuyinto bengihambe ngiyifuna ngibonqoka. So mangisebenza erenkeni then kwake afika uMjik'jelwa ngelinye ilanga ezo promoter I think oku 2009 ezo promote i-album yakhe kwakuwomenzelwa bokuqala mangingaphosisi. Azange nginake ngoba wayepromothele eduze kwala ngangisebenza khona. So nganginokucasucasu okuncane ngoba wayephazamisa abagibeli bami. Yabona makunomculo promoter la erenkeni abagibeli bayaphuza ukugibela. So mayefika ngomunye unyaka kwakunengoma edlala ethi wangena usugudlindlu webaba kaMduduzi unjani mawunje. Then ngakhipha u50 ngithi mina ngicela ungiphindele le ngoma. Bese hayi ngoba sengiyahamba letha lo R50 uthathe le CD then wanginika nezinamba zakhe wayesebenzisa 064 074 ngaleso sikhathi ukuthi ngimfonele then saqala sazwana kanjalo bakhulu umngani bethu ungathola umsebenzi egarage ePhoenix shothi ngithema ngixoshwe umsebenzi egarage ePhoenix wayesethi hayi ndoda ngoba si nobudlelwane mina nawe awuze eGoli sibone ukuthi yini engakuzamela yona masifike eGoli abuza ukuthi ndoda uzoyenza security noma uzogida mina ngikaze ngagida but ngoba umculo into engiyifunayo ngathi hayi ngcono ngicela ukuzama ukugida then nakhona kwangihlula ukugida wathi hayi ima ndoda sobona ukuthi senze njani so uthenga elinye ilanga uma ngabe kwafika umfoko kwakuthiwa umcemana asikisi nengoma yayithi hayi nabani inhlamvu yesibhamu so mayefika kwashoda umuntu ozobheka wayesethi akekho ufuna ukuzama ngathi mina ayithi ngizama then ngithe uma ngabe wangitshela ukuthi angisho ukuthini then ngithe mangisho wathi hayi mana mfana sengimtholile umuntu engizodla ngayo izizwe so kwayila ibiza umuntu ukuthi azongifundisa ukugida so ngene kanjalo ke mina emculweni kaMaskandi ukuthi into engisizile kube kuhlangana noMjik'jelwa obecula uMaskandi wangifundisa ke lento engicula mhlawumbe nokuyaye kube ukuthi abanye baye bathi mabezwa beza ukuthi kunensilanyana mhlawumbe encane yashunwa ingoba uMaskandi mina ngangakaze ngawucula so yonke into engiyifundile ngoMaskandi noma engiyaziyo ngoMaskandi ngiyithathe from uMjik'jelwa.